asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethene nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nezinyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kanti ke namuhla bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nensizwa la umakhulukhulu umgqilazi wabathakathi niwethu angibingelele umgqilazi ngiyabingelela mnowethu ngiyabingelela nduna kandaba ngibingelele nje nabalandeli bonke namabukeli bempunga yesintu TV ngithi angiphakamise nje okukhulu ukubingelela nje kubona bonke abantu nakuwe nduna kandaba emva kwesikhathi eside sagcinana mnewethu mgqilazi abantu bake bakubuza bathi uphi umgqilazi ngithe umgqilazi nami angisakwazi ukumthola ocingweni mgqilazi usitshele ngempela tshela umbukeli ukuthi ubukuphi sonke lesikhathi mgqilazi ngoba kunomehluko mgqilazi ukuthi abantu bakuthinte mhlambe bakuthole kwesisikhathi bakakutholi kahle kade bekuthola yabona manje kunabantu abaningi abebefuna imikhiqizo ngithi umgqilazi inkinga kayishiyanga nale mphelandaba abantu babuza ukuthi uyephi umgqilazi ngitshele ukuthi usawulungisa into zethona kodwa phela kwangeneli makusho mina wena mnewethu kufanele ukuthi ubatshele ukuthi umgqilazi ubekuphi umgqilazi ngoba phela ziningi izinto ezenzakala nomgqilazi lezweni uyabona ayizenzeka manje lezweni kwenzeka into eziningi manje kubalekile ukuthi ababukeli ubazise ukuthi umgqilazi njengoba kade engekho ubekuphi bengathunjiwe ngoba phela manje omunye ucabanga ukuthi uthunjiwe ngizwa kahle mnewethu cha kubabukeli nje nakuwe kodwa phela mnewethu ngoba sinawe la kunjalo noma ulazi udaba kodwa ke kukhona abanye ababukeli abebengazi noma ngithi abalandeli bempunga yesintu noma ngithi kwabanye abama client noma bayiguli zakomkhulu ngoba manje abantu mebegula mnewethu befuna usizo wase bengalifuni kunini kunjalo basuke belicela emakhehleni neza likwazi nami lizezinembethe so ke kade ngithatha uhambo kwemnewethu ngoba bebazi nje bonke abantu ukuthi bengisebenza ngeyiwashona ngabantu ngempela mina so manje kwahamba ke amakhehla safuna impande yasemanzini so iyona ke mnewethu impande le engangiyoyidla laba bengikhombe khona ukuze nezinga lokusiza abantu lithi ukukhula mbijana ngoba khona abanye mnewethu abebefika uthola ukuthi ngibathumelela kwamanye abantu ngenxa ukuthi ulwazi lalo kade bekufisa ukusizakala kona benginalo so manje ase amakhehla ke avela eloke ngikhombisa kancane lento lo ngiloke ngingayinaki ke mnewethu kodwa kuthe sengibona ukuthi serious ngempela ila ngisukume khona ngathatha induku zamacha ake ngishone khona nami ngiyoyidla impande la ngangikhonjwe khona okuwukuthi ke ingihambisile ke mnewethu lempande ingihambisile kusona lesi sikhashana nje kade ngingekho kodwa yona ingihambisile impela mhlambe ke mgqilazi ngoba mina bengifisa ukuthi impela usichazele ukuthi wawuye kuphi usukuchazileke lokho manje usiphatheleni mgqilazi umbukeli unethemba lokuthi mhlambe kukhona umphathele kona uyabona ngoba phela sibuyehlale sijule okuthi abantu baba nenkinga into enethile nento ethile asike sibalapha abantu uyabona ngizokhulumela mina nje ngeimpunga yesintu
ngithi mangibuka izinto ezishaya abantu bese ngibuye ngizokwethula isihloko esithile ngenhloso yokunika isixazululo kuleyo nto eyinkinga. Wena umgqilazi mhlambe ngoba uma umuntu udla impande okanye abantu abadala bethe idla impande kuba khona izinto abakwembulela zona njengoba uchaza nako ukuthi ukhulekile kakhulu. Mhlambe yini nje osiphathele unyaka uyaqala mgqilazi sifuna izinto unyaka uyaqala mne wethu sifuna izinto zenzeke mgqilazi and abantu mne wethu basenkingeni abantu basosizini kunjalo abantu bahluphekile eminyaka mne wethu so manje ngithe nami ngihambile kona kwakhona ke izinto ezenzakalayo ngingekho la uyabona ezimbe ezinye ngangiphathanga kahle emoyeni ezinye zenzeka kumalungu emndeni ezinye zenzeka kubantu ade ngisondelene nabo. So ke ngase ngiphuma nokuthi mina wethu mengibuya engifisa ukukwenza kulwazi noma emsebenzini omkhulu asebengikhulise kuwona ukuthi ngisiza abantu ngokuthini bavikele impilo zabo mina wethu. Yebo izinto zenhlanhla ikhona izinto zanzani ikhona kodwa lokho sikukhuluma kahle mase ufikile esigodlweni. So engikuphathela abantu kakhulukazi nje mina wethu ukuvikela impilo. Ukuvikela impilo engikubone kubalekile ukuthi ngokunyaka uqala abantu akube izona izinto abayinakekelayo noma izinto abazenzayo uyabona. Omunye umuntu emgqilazi uzobuza ukuthi ukuvikela impilo ndlelani kungabe mhlambe sikhuluma la ngokuqina noma sikhuluma kanjani? Yabona mina wethu ngoba kulezi insuku za January siphuma ku December abantu abanyade besemakhaya besemakhaya nje kade beyo celebrate nabazali ukuthi mhlambe unyusele isikhundla emsebenzini ngiyalinganisa. Omunye celebrate ukuthi uthenga imoto entsha yayibona into enjalo. Omunye celebrate ukuthi usezongena emendweni yayibona into enjalo. So nje kuyojatshulela izinto eziningi ezihlukahlukene. So manje eindaweni esikakhulukazi nasemalokishini ziyenzeka ke singathi emakhaya kuphela kodwa nje endaweni muwakhile kuyenzeka kube khona lo muntu oba nehlo lokungayithandi into enhle oyenzayo kunjalo. So manje ke ngoba ngikhuluma noma sikhuluma ngokuvikela impilo sikhuluma ngezinto ezikanjalo ukuthi kunomuntu othe ehambe emakhaya imoto yakhe kade ibhakile kubo bathatha amasondayo bahamba boyawabhila. Kunomuntu okade ejabula becelebrate bekikize emakhaya bezwa kuthiwa ingane kaSibani bani isinyusele isikhundla kwagijima wayothenga upopayi. Kunendlela entsha ke mina wethu manje ekubulawa ngabantu embi ngalendlela emangalisayo mina wethu ezinto othi muthola ulwazi ngazo ubone ukuthi akuyona le into enhle engenzeka kubantu. So ukuze sigweme izinto ezikanjalo abantu kufanele bavikeleke bakukhuthalela ukuthi bayivikele nabo ngale kokuthi bagijimela izinto zenhlanhla ngoba eqinisweni mina wethu lithi into yenhlanhla ayingeni kumuntu ongcolile kunjalo. Yabona ungafika usuku ukuthi uzofuna into yenhlanhla kodwa uthola ukuthi ungcolile khona la kufanele uqale khona. Mase siqalise ebhavini lalapha ekhaya siklina ngalo mase siyakuthola ubobuya ngesikhathi esukuthi usuzothola isisekelo salento enhlanhla oyifunayo okwamanje bekufuneka sikwenze ukuthi sidlulelana lana la ukuze ube right uqiniseke uvikeleke. So sikhuluma ngento kanjalo ke mina wethu mesikhuluma ngezivikelo sokuthi abantu engathi bangavula amehlo nje ekuthenini bathola izinto ezizobavikela empilweni. Mhlambe omunye nomgqilazi uyafisa ukwazi manje ukuthi mhlambe leyo nto esifikelo into enjani yabona ngoba phela kukhona inhlanga kukhona intambo kukhona amabhande kukhona amabhodlela kukhona izinto ezahlukene uyabona lo manje umuntu uyafisa mhlawumbe ukwazi ukuthi leso sifikelo sokungivikela kazi into enjani lena uyabona ngoba umuntu uyihalela kakhulu into uma seseyibonile wezwe ukuthi into enjani ngoba abanye nomgqilazi uthola ukuthi omunye akazithandi mhlawumbe inhlanga mhlawumbe usifunela intambo mhlawumbe omunye ufuna ibhande uyabona ngenza umfanekiso mhlawumbe ungambeka esithombeni into enjani leyo umne wethu ndumna kandaba mesikhuluma ngezivikelo salapha ekhaya sisikhandayo kunebhavu esilibiza umkhucululi ibhavu lalapha ekhaya lithokujula ngempela edinga ukuthi uyongena kulona uyimisele ngempela ngoba manje kusuke kusetshenzwa kunzima so siqala kulelo bhavu lelo before nje sikwenze yonke into siqala kulona lelo bhavu lihamba nezifutho zakhona hayi isifutho izifutho zakhona umuntu emunye kuyagquma kwabangazi ke ukuthi isifutho yini ukugquma mina wethu so kahle so manje
mase sidlula lapho kulezo ifutho nalelo bhavu mase singena esigabeni sokuthi uma ukuthi uyakuthanda ukugcatshwa ngoba kahle kahle isivikelo sike siphakame kakhulu uma ukuthi sisifake nasegazini lakho mina wethu ngeke lokho sikukhulume kube mhlambe iphutha kubantu yabona abantu ufune sibatshele iqiniso ukuthi isivikelo siphakama kahle uma usifake nasegazini lakho sithi noma sikukhandela intambo sikukhandela ngento vele esesiyifaka egazini lakho ukuze lento ikwazi ukuthi iconnect nawe yabona la uhamba khona ikwazi ukuthi kuvikele ezintweni zonke ozenzayo noma mhlambe ezindleleni ohamba kuzona mhlambe eziningalungile ungazona ukuthi ziyingozi ikwazi ukuthi kuvikele iphinde kuvikele nakubathakathi nakuyo yonke nje into emini wethu omunye nomgqilazi uzofisa ukwazi ukuthi kazi ubungozi abukho yini kulesivikelo ngoba abelaphi bendabuko abaningi bayakhuluma izinto ezosiza kanti zinobungozi omunye uzothi mina ngake ngaqina kodwa manje ngaqala nganamaphupho engingawaqondi kahle angihluphayo kungabe mhlambe kulesivikelo sikamgqilazi wabathakathi abukho yini ubungozi obukhona mne wethu eqinisweni nje selilonke abukho ubungozi obukhona ngoba ukube mhlambe khona ubungozi obukhona kulesi sivikelo esisikhandela lapha ekhaya ngabe nasesigodlweni noma ngithi emsamo asingeni ngobani amathonga awahlali nento engcolile kunjalo awayifuni noma ayibone so manje ke okusho ukuthi asinabungozi mesikwazi ukuhlala ekhaya elinabantu abamnonkosikazi wami okusho ukuthi into ephephile leyo mbukelo wempunga yesintu TV umgqilazi wabathakathi usekubeke kwacaca ukuthi kunabantu othola ukuthi benze izinto ezinhle phakathi kwamagceke emizuyise babo kwanabantu abahlekayo kodwa hayi ngoba naku behleka ukuhleka kwabo ukuhleka inhlimini bathi sizoke sibone ayikho ngempela into ebalekile njengokuthi wena njenganomuntu uziqinise ukuze izitha zakho zonke ezifuna ukukucekela phansi zingakwazi ukuthi zikucekele phansi ungaziqinisa noma ngabe ikayiphi indlela wena ofuna ngayo kodwa nangu umgqilazi wabathakathi uletha naye isixazululo kuwena mbukelo wempunga yesintu uzokulekelela ukuthi thola usizo lokuthi ukwazi ukuthi uvikeleke inombolo lezo ozibonayo ziloko ezivela ezakho umgqilazi wabathakathi uzomthinta useyatholakala manje utholakala kuphi kaphi umgqilazi sebeze bakhohlwa ababukeli bempunga yesintu cha mne wethu la ngitholakala khona ngitholakala emagabheni la eThekwini angisekho mne wethu ngesizathu sokuthi ngoba ngichazile ukuthi umsebenzi wathi ukukhula amakhehla sakhala ngendawo ukuthi inomsindo kakhulu kanti manje futhi indawo engangikuyona iphithizela kakhulu kwase kucaca ukuthi indawo ekumele ngizinze kuyona ikhona le emakhaya ukuze umuntu noma ethi ube nenkinga azi ukuthi wafikaphi ebona kanjalo singahlangana nomuntu ube ngathi sihlangana emgaqweni uyabona ngempela ukuthi kade sebezolahleka abantu kade besezolahleka and umnewethu ama-calls beloko engena nje amaningi kakhulu ngoba sengibuyile ngibachazela ukuthi hayi no angisekho eThekwini angisatholakala khona sengitholakala nje emakhaya kuphela sebezwile mnewethu bazohlaba bawulawule nabanye nomfanekiso oqoshiwe uzoyidlulisa yonke inkulumo yakho mnewethu ukuthi awusatholakala eThekwini usutholakala manje emagabheni mhlawumbe umuntu osuka eThekwini noma ngabe usuka kuphi lesuka khona uhamba kanjani uma yakhona ake siqale nje mesuka la eThekwini mnewethu uzosuka la eThekwini agibele ngase Cambridge uCambridge oseduzane neChina Mall eYasha so kunama taxi lapho asemagabheni emva ngase Cambridge mesuka lapho ke uzofika sale kephi erank emagabheni so from lapho ke kunemoto ekwazi ukuthi isuke ekhaya umuntu ihambe umlanda kwabangenayo transport but kwabane transport sike sibayaleleke ukuthi awungahamba kanje ngisathi ngifuna ake sithi ke mhlambe naku umuntu unayo inqola yakhe futhi uyakwazi ukuthi asebenze lento zabelungu inkombandlela le uzofaka ukuthini kubalula kakhulu ke mnewethu ngoba uyasifonela nje asho ukuthi ubani wakabani bese simsendela ilocation Mbukelo wempunga yesintu TV asibonge ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu inombolo lezo lokuzibona zivela akuzona zempunga yesintu ezamnewethu umgqilazi wabathakathi ngiyacela ke futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga